Okusigqoko kumakarabha amatha aconsele entshebeni yilephu. Siyaqandula. Namhlanje ke size ngalolu daba ke lale ncwadi ephumile ke edisbanda i-PTT kube kuyi presidential test team ebenesikhashana nje khethiwe impela ihlanganiswe yena uPresident Zuma ngoba enzela ukuthi kukwazi ukusebenzeka kahle. Okay, now ke sesithola ukuthi the same PTT has been disbanded. It's been dissolved. Yeah, sibe kanjalo has been dissolved. Izwakala kanjalo. So manje ke nayi indaba ke. UPresident Jacob Zuma useqhamuke ke manje ne strategic presidential team SPT. Izo replacer i-PTT. So nayi inkinga la ikhona eqhamukayo. Kuningi kuyenzeka nje emkhontweni. Manini before ngiqhubeka kakhulu ngicela ufunde le ncwadi. Nayi incwadi ifundeka kanje. Ithi President Jacob Zuma establishes the strategic presidential team. The president of Umkhonto weSizwe Party, MKP, His Excellency President Jacob Zuma, hereby announces the establishment of strategic presidential team, SPT, in terms of Section 7 2H of the Constitution of the MK Party. The strategic presidential team is hereby constituted as the highest decision-making and strategic leadership body of the organization, vested with overarching authority to provide leadership, strategy, direction, organizational coordination, and oversight of implementation of the party political program and constitutional mandate. This decision is intended to strengthen the party's leadership architecture, consolidate strategic authority, eliminate fragmentation in the decision making, and ensure disciplined, ununified, and effective execution of party resolution and programs. With immediate effect, the president test team is formally dissolved. PTT, I say cover for it. All powers, responsibility, mandates, and functions previously exercised by the presidential test team are hereby transferred and consolidated under the strategic presidential team. The strategic presidential team shall, with immediate effect, assume all secretaries and financial powers and responsibilities necessary for the effective administration, coordination, governance, and strategic management of the organization. The strategic presidential team and national officials shall work together to ensure strategic coherence, organizational effectiveness, accountability, and successful implementation of parties' programs and electoral strategy. President Jacob Zuma has expressed his confidence in the strategic presidential team and national officials to provide united leadership and deliver victory for the organization. The strategic presidential team is mandated to exercise supreme strategic leadership and decision-making authority on behalf of the organization. Provide long-term strategic planning and organizational selection, direct and oversee the implementation of party policies, programs, and resolution. Exercise overnight of parties' secretariat, administration, and financial governance. Strengthen coordination and operational effectiveness across all party structures. Lead electoral strategy, campaigning, and voter mobilization.
monitoring implementation, performance, and accountability throughout the organization. Promote unity, discipline, renewal, and organizational cohesion across the MK Party. President Jacob Zuma is confident that the strategic presidential team working together with the national officials will strengthen the party's leadership capacity, enhance strategy execution, and ensure the effective fulfillment of the party's constitutional mandate and political mission. The MK Party calls upon all leaders, members of parliament, public representative members, and organizational structures to fully support and implement this decision and work collectively in advancing the unity, strengthening, and electoral success of the organization. All communications must be directed to the national spokesperson, Comrade Sifiso Mahlangu. Usho njalo. Spokesperson wemkhonto wesizwe party. Hey, ziyakhala bafowethu. Hayi ziyakhala ziyatetema ke manje. Indaba iqale ngendaba yezimali. Iqale ngokuthi upresident akhipha incwadi ephuthumayo ebheka finance na kweminye iminyango. Leyazi yashuthwa lencwadi yagcwaliswa ku social media la ngesithombe singacacile, abanye bathi fake, kwatholakala ukuthi no, it's not fake, it is very legit. Eyazi yaconfirmwa nabanye abafowethu ekhundleni ephezulu ehloniphekile. So nangempela futhi kwenzeka ke ama finance wasusa upresident Zuma ko SG waphuca amandla ku finance bebeno treasurer general, abuyela direct to upresident Zuma amandla okapprove ama transactions nani nama powers nje abuya. And then after that, just ngasho ngithi a day after that, ngoba that day sisezwe ukuthi kukhona imali ebeyivikelwe ebeziprotectwa ebezitholakele ukuthi inhloso ngathi khona inhloso engeyinhle ngayo leyo mali. So yase ke protectwa ngokuthi president ke konke lokhu akulethe kuyena ukuthi kugadwe uyena kube uyena approveayo, okube umnyakazo omuhle kakhulu ngoba sizobona ukuthi a day after into enzakele kwenzakalini. Kwakhalwa kakhulu ngokuthi abantu abanazo into zokusebenza, abanayo material, abanama t-shirts abazowanika abantu ukukhankasa, abantu abanamagazibu, izinto eziningi azikho nje. Kuthulekile emkhondweni kanti kwenzakalani. Kwasho ukuthi president uyilalele lento. And futhi ke into engizothanda ukuthi kule ndaba le siqondise kahle ukuthi ke from the beginning inhlangano yakhiwa ibase yenhlangano amasosha. So zonke into ezenzakalayo amasosha asuke ekhona phakathi. Zonke inkulumo ezifika kupresident amasosha asuke ekhona phakathi. Uthanda noma ungathandi. So if iground likhala amasosha aba kakhulu neground. Lokhu okuthiwa ke ama ground forces phecelezi. Ya, ngiyayithi phecelezi ama ground forces. Agijima kakhulu namasosha. Amasosha ngasonke isikhathi ahlezi eyibeke phansi, ahlezi engene kulaba abantu labaya ukuthiwa abantu abangayilutho. Izingane abesitshayile nabo abasebenzela uzweni siyabazi. Ngifuna ukwazi lokho. Angizele kuzothanda emkhondweni. Angizele kuzonotheza emkhondweni. Angizele kuzofunda sikhulu emkhondweni. Ngizodefend i-liberation yabantu. Siyababona bakhokheliwe bagcwele kuma-structures bayagoloza namhlanje umphupho noma iyabashisa imali. Iyabashisa imali eRoma. Yilapho namhlanje sebekhethiwe ukuthi bakumathasi bak-interim umkhonto bothi nge-relay siyayithatha siyinika omunye buyele eceleni usevu umkhonto. Bayalwa sibonile lo mnyango babalele bayenkatheni ngoba bafuna ukubeka
abasindiketi sebebama-ordinary members nalaba abangekhona siyabazi bazoyishaya nje iy'ngane zami bayiqamba amagama lezi y'ngane sisukume nazo December 16, 2023 zadelinethi iy'mpilo zazo zama nomkholo namhlanje bantabami ngifuna ukugarantela alikho babi nodwa nibabi nathi futhi sikhona simelana lokho baye bakwazi ngeke size sidivaphe ngifisa ukukhuluma lo-honorable ebese ngifisa ukukhuluma nalaba bakuma-structures bacabanga Komrechongwe nethimba lakho national siyacela nibe honest siyacela manje ake nibe honest sithembele kini ukuthi ni-represent umkhonto bona abahlonishwa namamemba omkhonto wesizwe a-represent umkhonto siyazi-ke Komrechongwe Comrade Sticks siyazi ukuthi lapha e-legislate uNtulu uselinika amathemba siyakwazi lokho siyazi ukuthi lapha e-legislate uSiboniso Duma uselinika amathemba singabasho la siphatho kwasiyisecurity abaphethe amathemba musali ukudayisa nge-revolution musali ukudayisa ngabantu lento ingaphezulu kwemali siyacela ningasebenzisi ukuba ama-representative omkhonto in the wrong way libona indawo yokuyoyicebisa sokhuluma awufika sokhuluma siyazi ningacabanga ukuthi asazi bacabanga naye balulekile kunalama-consultative conference or meeting ningavumi ukukhethelwa fundani i-constitution yenu kahle section 5 section 6 section 7 of the constitution from page 19 up to page 22 is stated clear ukuthi imaphi ama-rights enu ningakhethelwa abantu asebethengiwe ukuthi bawondle lamayisitantantayo bangawufindaba yawo sizezwa ngabantu ukuthi bafunani asuswa ngabaphabhani namagangsta akomela amafemini mafia bangasizwekabo asuyivumi nonsense kulomkhonto wesizwe sizona kushintsho kubantu base-South Africa asikwazi ukukhipha imamba sifake imfezi yesenze leyo sifuna ukukhipha imamba sifake i-change abantu bakithi they deserve better hhayi le nonsense eyenzakalayo futhi ngithi mina ibani strong ma-ground forces ibani strong malungu omkhonto wesizwe ningabavumeli lama-gangsta abizwa ngekhulu asekhokheliwe alikhethele abantu abayorepresenta ngaconference ningavumi lononto esikushoyo mina bangabalibonile sibhala incwadi njengama-military veteran sidisputa into esiyenzele kwamanye ama-province e-wrong laba banemali sebethenge lama-consultative conference in the wrong way lakazulu natal lakuyidebhoni yomkhonto wesizwe ngeke siyivume lento ukuthi yenzeke abantu betshele bababeli laba baphethe imali ozweni ukuthi hayi la kuphethe umkhonto wesizwe ibhili singekho kwi-government thini majority kaZulu Natal futhi sizoba nalamasosha
Sizoma nalamakhomanda ukuthi ngeke yenzeke le nonsense. Wathola lapho-ke amasosha mawuthiwa-ke akuzobanjwa la nqunqini uthola isosha liyoqubula lapho okuyibona abanikazi benhlangano kodwa yibona abantu abadeleki nawo bonke abantu kodwa-ke siyeza lapho sofika lapho. So indaba-ke kwasekutholakala izinto esey'tholakele-ke after ukuthi kuvikelwa ama-finance-ke ngoba sekhale kakhulu abantu. So hhayi-ke yeza-ke indaba siyakhuluma phela manje kithi manje sey'menyezelwe manje seyiphumile incwadi siyakwazi ukukhuluma sizamele ukuyibamba before iphume incwadi isiphumile incwadi-ke siyakhuluma-ke manje. Okay, so nayi indaba i-weekend nje lesiphuma kuyona yonke nje le weekend abantu bebengalele. Singakusho abantu bebengalele ungalele weekend yonke abantu bebesegoli kubanjwe lemhlangano le yokwenza zonke lento ezenziwe. Njengoba-ke kuqokwe le strategic presidential team le umsebenzi wayo-ke njengoba kusekushiwo ukuthi izosebenza national nazo zonke iy'khalazo eziqhamuka left right and center. But-ke khona-ke ukhiye wayo yonke lento engizowusho. What key? There is ukhiye kuyo yonke lento ukhiye amasosha. Hey, inkinga umsholozi into esizwile ayenzile uthatha amasosha. Angithi le ncwadi akukhulunywa ngamasosha, akukhulunywa ngamasosha kule ncwadi okungekho kule ncwadi. Amasosha-ke into zawo ngasonke isikhathi yahlezi under carpet siyahleba. Amasosha-ke asenikezwe amandla axa usathane. Amasosha anikwe amandla amakhulu ngendlela eyisimanga ngendlela esizwe ngayo kuthiwa amasosha-ke manje angaphezulu lapha aseduze yonke into ayinto enzakalayo ku-organization from now on engadlulanga amasosheni. Yena-ke into esiyizwile ukuthi amasosha-ke all along kade esebenza besiwabona-ke besiba ey'ndaweni ey'ningi nje la kuhlangene khona umkhonto ebehlezi ekhona ezoqapha isimo ayithulele nje arekhoda yonke into phansi. Manje-ke amasosha-ke into ayenzile-ke into eshiwo-ke ezokwenzeka from now on. Angithi sineyikhalazo thina sinama-disputes thina kuma-voting stations nakuphi angingathi ama-voting stations sineyikhalazo-ke njengoba kade kukhethwa ama-candidates. Angithi siyakhala and futhi endaweni eningi amawadi amaningi amasosha akhona. Ngizokhuluma nje ngenze example nje ngeTheku. iTheku kumawadi amaningi kunamasosha in different wards amazone yonke lonto leyo from the beginning kwabekwa isosha kwizone nezone ukuthi akube yilona eluconvener bese kuba-ke i-politician-ke u-coordinator mazone. Amanye lawo masosha-ke aphuma singalibala-ke isosha lasekwenza amalembe uComrade uDon. Ngixolele ukubiza igama lakhe kodwa singizama ukwenza example ukuthi wazi uComrade Don wahlehle ekuthenini abe convener wezone ngenxa yey'nkingane ey'thize nezathu ey'thize-ke. Okay, singabala siye ko-Pass for Phumula ukhona isosha lapha i-do or die uComrade Bullet lapha kwi-Pass for Phumula zone. Ngeke sayo kwamanye amasosha zosimoshwa isikhathi. Okay, right. Siya kwamanye amazone ngazi imosha isikhathi shona lelanga. Indaba mithi emawadini njengoba kade kuhlezwe nje kukhethwa ama-candidates. If niqaphela ngoba Nkosi yami ngoba sinake saba. Yes, msana noma kumnandi kujatshula kuculwa. Pay attention. Amasosha akhona yiwona-ke ebeze ngizokhuluma nje kakhulukazi ngenze ngiye kakhulu kwezinye indawo kodwa la endaweni ebengiyibuka asini nje ezonini yethu kwenza amalembe zone. Amasosha bekhona eSangweni kuyiwona ebemile impela egada umzila ngempela ukuthi whatever happens akhona eSangweni impela njengoba kuthiwa iward neward inesosha khona amasosha akhona. Okay, bekuverifywa nje-ke laphana kubhekwa-ke ilokhuza i-voting bani nithini lokuvota niyakwazi nasibona-ke ama-politician kuthiwa i-voters roll voters roll ibibhekwa laphana-ke yonke lonto leyo. Kwakhona izinto ezenzakalayo kwakhona ama-disputes afakwayo. So-ke wonke ama-disputes sikhuluma ngento ezenzeka manje from now on sikudlule from now on lawo masosha bekhona-ke yibona-ke ufakazi
bokuthi bokwenzakalani kulezo indawo. If wena ke nje manje usaplana ukuyofaka i-dispute noma uthi usafaka i-dispute wenzani, if lawo masosha lawo i-report yawo ethi wona konke kuhambe kahle, khohlwa njengesidomo esikolweni, vergeet lokho lo muntu okhethiwe, lo candidate ekhethiwe njengamanje iyona izophatha. Lo candidate ekhethiwe njengamanje iyona njalo esigxotsheni eyongenela ama-election. So sizama ukusho ukuthi amandla anikezwe amasosha ke lawo national phezulu, bazokhuluma bakhulume ama-politician ama-province nakuphi ama-region nani akuyeka amasosha akho la phansi, azokuyeka la phansi. Upringane maye ukuthi awahloniphi la phansi, udlula into yakho uyele phezulu kunesigungu esisha samasosha esikhona labaphezulu esixhumana namasosha labaphansi esizwayo ukuthi lo muntu njengoba esuka endaweni yakho kwenzakalani lapha, usitshele kwenzakalani. If kuthiwa hey khohlwa uyabheda loyo, khohlwa njengesidomo esikolweni. Revolution indlela ke-revolution esebenza ngayo ke leyo ke manje. Uyabona ke manje umkhonto wesizwe izini revolution. Umkhonto ke manje uyikhucula lokho kwangempela ke makade lo sithi uyiclean, hayi uyikhucula lokho kwangempela ke manje. Kuwe amavotini nje impela Nkosi yami, hayi kuningi okusazokwenzeka, kuningi futhi okunye okuzayo, and futhi engakusho okunye ke okunzima kakhulu kunaqala. Njengoba kuvaliwe imalini kwasuswa abantu abathize imalini, kunabantu ke ababalwayo ke, singaqala ke sibuyele back to khona lo SG lo wahamba, lo SG wayethandwa kakhulu, abaningi bebethi SG one content. Kuthiwa ke impela amacala yezayo, angimiyeke axolise kodwa ukuthi akukhulu okuzayo kuwe bonke laba bantu abathintekayo ekudleni imali. Khona nala nkunzi yahamba yalapha enkatheni, yahamba yafika lapha enkatheni impela yatatazela laphana, hey hayi kuthiwa konke khona amacala azayo ke manje ke okudla imali ayofakwa ngokusemthethweni. Lalelani, siyahleba konakele, siyakhala ziyadedepha, basazoboshwa abantu. Awudla imali kuthuleke kanjalo. Kuthiwani imali yamagunya, abaziyo bazo imali yamagunya ngeke uyidla uthule. Salute Danko, kuningi okuzayo akunya angeke sizikhulume, safa sithola abantu yazibawo bayikhulumele kona. Ngakiziyabonga.